Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Kuba unsibando okubingelelayo ndlalifa izulu ngithi uJesu KRISTU Inkosi. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu, siyamdumisa, siphuma kwimpela sonto. Siyambonga bangcwele, muhle uNkulunkulu wethu, udumo lonke luya kuyena lumfanele. NguJesu KRISTU izolo, nguye namhla, yebo nguyena ingunaphakade. Simnikeza udumo lungolwakhe lumfanele. Uma sithi uJesu KRISTU Inkosi luya kuBaba ekhaya ezulwini. Siyabonga kakhulu kakhulu, siyadumisa. Ngibonge abantu abarespondayo, kubantu abaletha abantu kusile nje engikholo ukuthi okunye okulekelelile ukunikhumbuza. Khumbulani sine-target, ngiyanifaka nani manje noma kweyami ngedwa kodwa sesinayo sonke ukuthi sifinyelele ku-6,100 ngomhla ka-26 kuMarch. Sobe siqeda iminyaka ewu-4 ekhaya lezwi, iminyaka ewu-4, unyaka ka-14 lo uNkulunkulu engibizile, unyaka ka-14 mawuphela ngizobe ngiqeda 14 years. Kusho ukuthi-ke kwathi ngisiphethe unyaka ka-10 kwaqala ikhaya lezwi. Ngakho-ke kuhamba kanjalo nje, ikhaya lezwi 26 March liqeda 4 years. Ekupheleni konyaka intaba yendlu kaJehova iqeda u-14 years. Ngingane kwabaningi abefundisi, uyabona ukuthi ngisemusha. Umfundisi osemusha kabi, khulile nje ngeminyaka, uNkulunkulu ungibize sengimdala kodwa ngisemusha emsebenzini wakhe. Angazi-ke uyena owathanda ukungibiza very late in life, ngoba hayi kona seliya ngomtsha wendoda selizoshona ilanga. Kodwa-ke siyambonga uNkulunkulu njengoba kade ungizwa ngibeka ama-stats izolo asekhaya aku-YouTube sesinamavidiyo over 800 esikhathini esingaphansi konyaka. Umsebenzi omningi ngendlela emangalisayo loyo. Khona abafundisi abano-5 years bangena ku-YouTube abakafiki laphaya esesibeke khona uNkulunkulu. Siyambonga-ke kakhulu. Ngiyathanda ukuthi impela zande iy'nkonzo ku-YouTube ukuze labantu abascrollayo behlaba enyuka bengazi bafunani, befuna iy'thombe ey'nqunu, balibone leli khehla. Ake ngililalele leli khehla lithini kanti ngempela. Abe siyalalela umuntu asizakala asindiswe. Ngibonile enza kahle kakhulu uRoma 10:9 wesingisi esiwufaka izolo. Ukhona obukhona kodwa izolo-ke ekuseni ngichazele ukuthi uNkulunkulu angifake uRoma 10:9. Ngase ngenza omunye-ke usuthe ukuba mude wafaka izinto ey'ningana, ungenile usucishe ulingane nowesiZulu lo esinawo wesiZulu. So-ke wesiZulu ngishila amafikazi akhona ayamangalisa. uNkulunkulu kusemsebenzini bafowethu, uNkulunkulu usemsebenzini, asingahlali-ke nathi ngoba uzobuzwa uma ufika ukuthi umenzeleni. Mina nje ngibonga ukuthi uNkulunkulu ungenzela umusa ongajwayelekile. uNkulunkulu akangisize ningikhulekise bafowethu, ngihlale enkosini. Umusa ongajwayelekile, indlela ehlukile asebenza ngayo uNkulunkulu manje. Yabona uma ngibuka uRoma 10:9 wesiZulu sekungena owesingisi, bangakanani abantu abazosindiswa ngingabazi basindiswa. Abanye baqhubeke bangawe endleleni baze bangene ezulwini ngingabazi. Bangakanani. Yabona ukuthi uNkulunkulu uyasebenza manje ngendlela emangalisayo. Akumina, uyena usebenzisa ivoice yami, kodwa akumina, uyena engimlalelayo okukhulumayo. Bayasindiswa abantu. Uzosala wena uzosala yini? Ngiyayibuzela nje bafowethu, asikhuthazeni abantu basubscribe ku-YouTube, bamlalela uRoma 10:9, uthanda wesingisi noma wesiZulu. Kunomkhuleko olandela lapho, abantu abasindiswe, basubscribe, bayithole iy'nkonzo zasekhaya lezwi, bayithole iy'nkonzo zasentabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelelwa. Ngiyabonga. uJesu KRISTU uyinkosi. Ngiyacela ukuthi ngikhuleke.
Baba wethu ongcwele, uNkulunkulu wethu nomusa, siphambi kobuso bakho siyabonga, siyathobeka indlela ummangalisa ngayo. Kanti ungubani? Basho njalo abafundi bakho, nami ngisho njalo namhlanje. Kanti ungubani ngempela? Akekho okwazi ukukuphenya, uyamangalisa. Usebenzise lo mzimba Nkosi, khulume lapho ufisa ukukhuluma khona. Usebenzise lo mzimba Nkosi, ugibele uye la ufuna ukuya khona. Ngiyavuma, ngiyazithoba, ngenza ibumba esandleni sakho. Ngingcwelise Nkosi, ngibe yisitsha esingcwele sokuphatha indaba zakho ezimangalisayo. Ngikhulekela nalabo abangilalele manje, basize Nkosi, abazimisele kuba babe yibumba esandleni sakho, abasho njengami namhlanje. Basize Nkosi, basebenzise ngaleyo ndlela Moya Ongcwele ufuna ubasebenzisa ngayo. Siyavuma, siyathobeka. Khuluma-ke namanje usicwale ngezwi lakho, susa imbimbi nesidla ebandleni lakho, ulungise libe yilento oyifunayo, uzothi mawulanda ulithole liyona. Mabakhululwe abantu ababoshwe ngamaketango ngo-Isaiah 61 verse 1. Mabakhululwe ezindaweni zonke, balalele izwi lakho. Baye ezinkonzweni lapho ukhonzwa khona ngeqiniso. Maye babandleni lapho ukhonzwa khona ngeqiniso umhlaba wonke. Nabagulayo ngiyakhuleka manje ngegama elinamandla likaJesu ophilayo. Mabaphiliswe. Ngithuma izwi lakho elinamandla elibukhali ngaphezu kwenkembe yesikanhlangothi zombili. Izwi lakho liphilile. Izwi lakho ligijima ngaphezu kombane. Izwi lakho ligijima ngaphezu kwamanzi. Izwi lakho Nkosi lidabula amanzi, lidabula umlilo, liphilile, linamandla, libukhali kunazo zonke inkembe yesikanhlangothi zombili. Ngalo ngiyaphilisa manje, ngalo ngithi abaphume emathuneni njengoba ushilo kuMahubo 107 verse 20. Wathi Nkosi uthuma izwi lakho libakhulule emathuneni. Mabakhululwe manje ngoJesu Kristu Inkosi yethu. Mabavuswe ekufeni komzimba nasekufeni kwenyama. Ngiyakhuleka Nkulunkulu wami, bonakalisa amandla akho. Wenzele nje igama lakho udumo. Udumo lonke lungolwakho maluze kuwe. Khuluma-ke Nkosi ngale nkonzo. Abafuna imisebenzi mabayithole. Abafuna izikole bazithole. Abafuna uNSFAS bawuthole ngenxa yokuthi bekhulekile uRoma 10 verse 9. Beliphakamisile igama lakho balidumisa. Basizeke Nkosi, bangabuyeli emuva. Bangakhuleki uRoma 10 verse 9 ngoba befuna usizo. Emva kosizo bahlazise igama lakho. Bangathi uJesu Kristu uyinkosi ngoba befuna usizo. Emva kosizo bahlazise igama lakho. Baveze ithuba lokuthi izitha zakho Nkosi zikuhleke, zikuhlambalaze. Basize Nkulunkulu wami, ngiyacela. Sebenza Nkosi ngamandla ngoba usuzobuya. uSathane nengelosi zakhe ngizithumele esihogweni ngegunya engilinikeziwe. Ngiyabaqalekisa manje, ngiyabashisa ngomlilo wasezulwini, ngomlilo kaMoya Ongcwele. Bayakhululwa bonke abasebuqileni. Siyabonga Jesu Kristu Inkosi. Amen. Ngcwele siyambonga-ke uNkulunkulu wethu kakhulu. Siyamdumisa, akekho ofana naye, akekho njengaye. uNkulunkulu ezulwini, uNkulunkulu emhlabeni, uJesu Kristu uyinkosi. Xolise kakhulu kulaba baka-YouTube babonile khona engikwenzayo. Ngizwe ifoni yami ithi nqonqonqo, okungukuthi ayikho ku-silence. Kusho ukuthi kungangena ucingo noma yinini bese lasiphazamisa luyona liqede inkonzo yethu. So bengikuthatha ucingo ngilikhipha ngilifaka ku-silence. Maluyiringela laphaya ngeke kuzwe muntu. Ngiyabonga kakhulu. uNkulunkulu wethu abusise, aphile. Asiyezwini lakhe-ke leli sikulona, sisakhuluma ngesihloko sokuphenduka. Asikakaphumi kusona. Izenzo chapter 17 verse 29, 30 and 31. Kufundeka kanje-ke. Ngakho lokhu siyinzalo kaNkulunkulu, akufanele ukuba sithi ubuNkulunkulu bufana negolide noma isiliva noma itshe okuqoshwe ngekhono nangesu lomuntu. Verse 30. Ngokuba izikhathi zokungazi wazithalalisa uNkulunkulu, kodwa kalokhu usememezela kubantu ukuba bonke ezindaweni zonke baphenduke. Verse 31. Njengokuba umisile usuku azakwahlulela ngalizwe ngokulunga ngumuntu ammisele lokho, enika bonke ithemba ngokumvusa kwabafileyo. Ayike asiye lapha kwizenzo chapter 2
siqhubeke nje qala ku-37 bese siyaqhubeka. Isihloko sakhona sithi ukuphenduka nokubhabhadiswa kwabayizinkulungwane ezintathu 3,000. Verse 37 sebekuzwa bahlabeka ezinhlizweni bathi kuPetro nakwabanye abapostoli, madoda bazalwane, siyakwenze njani na? Verse 38 uPetro wayesethi, phendukani lo nalo yabhabhadiswa egameni likaJesu Kristu kukho ukuthethelelwa kwezono zenu khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikamoya ongcwele. Verse 39 ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu esabo bonke abakude bonke iNkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza. Isethembiso sethu bazalwane umoya ongcwele. Akufanele kube khona noyedwa umzalwane ongenaye umoya ongcwele. Iphutha uma ungaba umzalwane uthi ngumntwana kaNkulunkulu ungenayo umoya ongcwele. Ngoba isethembiso esisithembisiwe ubuNkulunkulu lobo. Njengoba singabantwana bakaNkulunkulu usinika ubuNkulunkulu, usinika ingxenye yakhe, wasinika umoya ongcwele. uJesu kubeka kucace uthi umoya ongcwele uzohlala kithi phakade. Ngakho-ke uma izohlala kithi phakade kufanele sibe ngcwele njengokuba yena engcwele. Kufanele sihambe ngobungcwele, kufanele sizihlambulule. 1 John chapter 3 verse 3 bonke abanethemba elinjalo bayazihlambulula kuye njengokuba yena ehlambulukile. Bazalwane, unethemba lokufana naye ngoba sikwazi siyakuba yikho, kodwa sikwazi ukuthi singabantwana bakaNkulunkulu, esikwazi ukuthi siyofana naye lapho ebonakaliswa. Kodwa ukuthi uzobe njani asazi, kodwa siyazi ukuthi siyofana naye. Lithi abanalelo themba bayazihlambulula kuye ngoba yena uhlambulukile. Udine nini ukuzihlambulula? Udine nini ukugeza? Angithi uvuke ekuseni wageza namhlanje? Ngiyethemba uzolala ugeze, yazi ihlazo. Khona abantu abangagezi. Khona abantu avuke ekuseni asula ubuso, ahamba emsebenzini, ahamba yela iyakhona, akasazizwa noma enuka iphunga lokagezi. Ikamelo lakhe liyanuka. Khona abavuka bangandluli ngisho ukwendlula, abahlula ukwendlula nje, adonse nje ingubo. Amashidi aseyazi aba nolayini angcola. Kodwa kwenze njani? Ngakhuluma nge-cleanliness namhlanje. Nkosi, kwenze njani? Amanuku, inuka lingene ezulwini. Umuntu ongagezi, indoda ethi amadoda awagezi azophuma isithunzi, akho sithunzi esiphumayo le. Uzosinukusela ngekhwapha, hambe uyogeza, ungalali nje ungagezile. Ekuseni vuka ugeze. Nokhululeki nje, ayike angisakhulumi kabesifazane. Mina ngikhuluma ngabantu besilisa abangagezi. Akekho phela umuntu wesifazane ongagezi odoja amanzi yokusehlobo kushisa nje, ngisho ebusika. Akekho nje umuntu wesifazane odoja amanzi, inuku nje lelo. Inuku. Mhlawumbe yikho nje ungathathiwe. Mhlawumbe yikho nje ungaganile. Wathi umfana othandayo wathi, ngofaneni leli nuku. Liyalala alivuki. Ngize ngizenzele i-breakfast. Aligezi liyanuka. Akulivela. Wathi umfana ngeke wakushiya. Ngiyakutshela-ke mina ngoba mhlawumbe wazi wasalelana. Nawe-ke ungakasali iminyaka isavuma. Yiba clean ukuze uthole umshado. Uzowuthola njani umshado ongcolile, onuka ikhwapha? And inebuhlungu ekhwapha ulizwa wena mnikazi walo ngoba iphunga lakho liziwa yilo omunye ikhwapha. Akekho umuntu ongageza osekhaya lezwi. Uma ekhona uyasihlaza ekhaya lezwi. Ekhaya lezwi sikhuluma i-cleanliness, siyageza. Ivila alikho ekhaya lezwi. Umuntu uvuka ekuseni ageze, noma ngabe uhambile noma ubuvakashile, awulali nje. Uyavuka ukline lapha kade ulele khona. Uzuye ukukline, uqonze uklinela uba uvakashile la uvakashe khona. Ukuthi ngimnike ithiphu. Uyabona uma uvakashile wayendaweni, uhlala insuku ezimbili ezintathu ezingaki, uma usuvuka ekuseni usuzohamba, uthatha amashidi akhona uwawashe. Ulindele ukuthi uzowashela ubani amashidi akho? Nasengitshela imfihlobo manje, ubani uzowashela amashidi? Uvuka uwawashe. Ngcono ukhuluma ukuthi bafowethu senongayinele, kodwa uwawashile, ukhombisa ukuthi uyinono
lo muntu wesifazane uclean, awufuni uhambe usho ukungcola kwakho yonke indawo. Uma uhambile nje ulala wazi ukuthi umshanele ukuphi, uma kuyindawo emobhwayo ulala wazi ukuthi imobho ikuphi. Bake siqoleleni ngamavila bakithi, amavila vuka ukline lapho ulele khona, uwashe ugeze. Khona abangagezi ngisho ubhavu, ageze nje aqeda aphuma usho ubhavu ongcolile. Clean ubhavu, clean ithoyilethi. Lizoklina ubani ithoyilethi kanti besetshenziswa ubani? Likline ulishiye li-right. Ufuna oJesu flute bakhona uma kuthi kusetshenziswa bona into zokuklina, iba clean nje. Yazi iba clean umuntu, ukhombisa inhliziyo yakhe clean. Hayi, angazi ngenelani la Nkosi yami kwezi-clean. Ngigcine ngikhuluma ukuthi umoya ongcwele uyisethembiso esisithenjisiwe. Akahlali kumoya ongcwele kumuntu oyivila, akahlali umoya ongcwele kumuntu oyinuku, umuntu oyinuku ongakazi ngisho ukuwasha iy'khindi zakhe zangaphansi. Asiphinde, iphindwa kanjani nje into yangaphansi? Futhi ayithathi into yangaphansi oyineka ngaphandle kulayini, ayinekwa nje kulayini. Inekwe ebathroom lapho kade ugeza khona. Uma ukuthi ibathroom yomphakathi ngena abesilisa nabesifazane, uma ungowesilisa awuyishiyi nje isikhindi sakho sangaphansi la kuzongena khona umuntu wesifazane. Lo wesifazane awusishiyi nje isikhindi sakho sangaphansi la kuzongena khona umuntu wesilisa. Uzosineka la uzolala khona eduze kwakhona, ube neplastiki lakho uma uzovuka uhambe singakomi isikhindi sakho ngaphansi, fake eplastikini usipheke uyosineka ekhaya. Kodwa nginifundisela cleanliness. Yikho-ke ningagani ngoba anikho clean. Ngalokho ephindana namasokisi anuka. Ake sikhiphe nje isicathulo, ubone ukuvimbanisa indlu yonke. Angiphathi nje namhlanje sekwagqoka ama-secret socks avenuka. Awu kodwa bazalwane, umoya ongcwele ucabanga uzohlala kanjani? Isethembiso ngesethu nabantwana bethu. Umuntu wakabe clean, abe clean. Gqoka igawuni uzihloniphe, ungavezi umzimba wakho uma ukuthi uyaphuma ekamelweni olele kulona. Hhayi, asibambe la isikhathi sesihambile. Mangabikho umuntu odelela ubusha bakho, yiba isibonelo ngezwi, ngokukholwa nangokuhlanzeka. Yiba isibonelo ngenhlanzeko. Ungathi uma uyivila busu-discourage abanye baba amavila ubone sebehleba wena oyivila. Bayiyeke bakhuthale benze into abayijwayele. Khuthala. Musuveza uvila bakho emizini yabantu ovakashe kuyona. Hayi bazalwane, nami niyangihlaza. Kusho ukuthi angishumayeli ngiyadlala, ngingakashumayeli. Ivila lasekhaya lezwi. Umuntu ongcolile, umuntu onukayo, onuka ikhwapha ekhaya lezwi ngoba engagezi. Angifunde verse 39 ngikuphinde, ngokuba isithembiso ngesenu sabantwana benu, ngesabo bonke abakude bonke uNkulunkulu, iNkosi uNkulunkulu wethu yakubabiza. Asigoqe esikhuleke, isikhathi sethu sesihambile. uNkulunkulu mayivuma sizoqhubeka ngomso. Kuyikho lento ukuthi abafowethu ufunani ukwamukele, hhayi angiziphethe. Yize mina ngithi khona engizoyikhuluma, ngithi soxela kuverse 40, ngicabanga ukuthi kunoverse 41. Hawu, angisayanga lapho. Dumo lonke lungolwakhe lumfanele. uNkulunkulu wethu asigoqe esikhuleke. Baba, egameni likaJesu siyabonga uNkulunkulu wethu ngakho konke sesikuzwile. Ngiyacela ube kanye nathi. Ngiyakhuleka uNkulunkulu nomusa. Busisa le nkonzo nabo bonke abalalele. Babusise Nkosi, balizwe izwi balenze phansi ngamanuku. Ngiyakhuleka Nkosi, khuluma umoya wakho ingcwele, abantu baye kukunuka, baye kukungcola, baye kukunuka. Ngegama likaJesu siyacela Nkosi ube nathi. Jesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu, nakho okunye okusalayo ukuthi uNkulunkulu angikusho. Khona lento ethandwa abantu edonsa amaphela. Akulalwa izitsha zingageziwe obekulelwa ngazo. Akulalwa nje izitsha zingageziwe, ziyagezwa izitsha, zisulwe, zifakwe la zihlala khona. Hhayi uzigeze uzishiye nje kwireki. Zigeze, zisule,
uzibeke la zihlala khona izitsha ziyagezwa. Wafuneka amanuka lalantu bengagezile izitsha agezwa amabhodwe. Iyo lento edonsa amaphele emakhaya. Sesolokhu kuthiwa bakwensibande ngicela ukhuleke ngihlushwa amaphele, ngicela ukhuleke kuwukuthi ebe uyena umuntu ngobunuku bakhe odonsa lezi zilwane. Hayi iba clean. Ake kube clean lapha ekhaya. Njengoba ningayifundisa iy'ngane zenu zizoganaphi? Zizoganaphi ngempela? Abafana abamavila kanje bazothatha obani? Hhayi-ke bese ngithandazile. UJesu Kristu inkosi. Kube nosuku oluhle. Ubaba uNsibande ovalelisayo. UJesu Kristu inkosi.